Sanibonani guys, igama unqobeleni phathela mazibela e-homecoming ngomhla ka-20 October. Guys, uMetronica ufikile kwindodana yakhe uShobane ezoyibikela phela udaba lokuthi hayi sengathi weqile lo mlisa lo kade boshiwe lapha ejele lakaSifiso guys. Ushilo-ke uShobane ukuthi hawu cha vele-ke bekulindelekile kulesi sigodi Okhambeni into ekanjalo ukuthi yenzeke. Wathi khululeka ma, yabona-ke manje angisayindawo, ngizokugada, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi loya mlisa loya akaphinde akuthinte. Useyasho kuMetrona ukuthi hawu kodwa ndodana, uyazi phela loya muntu wangikhomba nje ngesipeni emqaleni. Wathi lona kanye lelo peni leli elakukhomba emqaleni ilona elenza ukuthi ngingafuni ukuhamba ngikugade ma. Wathi lalela phela yazi kube loya muntu loya wayenenhloso ukuthi angibulale ngaba ngikho kodwa ngibothi ngikhona kusho kona ukuthi hayi vele nje loya muntu oyigulela ngekhanda. Namanje mengase ngihlangane naye ungathola ukuthi asakhumbuli nanokukhumbula ukuthi sekawenza into embi kanje kumina. Wathi uShobane lalela ma, ngizokwenza isiqiniseko sokuthi akaphinda yenze lo mlisa lento le. Guys, uShobane-ke uhambile-ke wale ethaveni. Ethaveni-ke guys bekade kukhona uBra Mike ehleli nomunye umama. Wafika nje uShobane wabuza ukuthi ngaba nimbona ngani lo mlisa lo ohlanya ngekhanda. Hayi base baphika bathi cha abavaze bambone. Washo-ke uShobane kubona ukuthi hayi sesizwile ukuthi weqile-ke nasejele. Bengicela bandla menimbona nisitshele. Hayibo, wamane wathi nje uMike, hayibo, yindaba ungawuyekeli lo msebenzi kubantu abaqeqeshelwe wona. Sengikhuluma phela ngamaphoyisa. Wamane wahleka uShobane wathi he maphona. Usho lawa nezise inkulu abhiza kicana nenyama. Lawa hlezi ehleli deke. Hayibo, kahleni bo. Waphatheka kabi kuBra Mike ngoba uyazi ukuthi phela lapho kubalwa noSifiso guys. Kanti vele siyazi uShobane ukuthi hayi ngoba nakhe egcona uSifiso, ingoba uyazi vele ukuthi phela wamtshontshela intombi. Guys, akupheli-ke lapho. Uhambile-ke guys uShobane wale epolice station. Hey ukuqondana ngqo enhlambini zamehlo noSifiso. uSifiso-ke besasecingweni-ke esho ukuthi hayi lo mlisa lo enikhuluma ngaye besasemgcinile lapha endaweni yakhe nje yedwa lapha esitokisini. Wamane nje uShobane guys walivala ucingo. Wavala ucingo likaSifiso esabhizi sasemsebenzini guys. Wamane wathi hayibo wenzani? Awuboni ukuthi ngisasemsebenzini la? Wathi cha, nginombuzo la ukuthi ngabe weqiswa uwena lo muntu lo weqile lapha ejele. Wathi uSifiso hayi ukhuluma ngani? Wathi ngisho ngaba phela lo mlisa lo kuthiwa weqile manje ejele lo ohlanya ngekhanda, ngifuna ukwazi ukuthi wena yini omeqisile na? Ha guys. Wamane wathi uSifiso okokuqala nje uyangidelela. Ufika la emsebenzini wami uzodropha ifoni ngisasemsebenzini ngisasebenza ocingweni. Ukudelela lokho yabona nje futhi kube asikho la emsebenzini sikwenye indawo. Ngabe impela ikhala selitshekile manje. Ngabe nje ikhala selitshekile futhi nefinyela seliqhashile. Hey guys, wamane wathi nje uShobane oh ya engazama ukukutshela kona nje njengamanje ukuthi mmeke kwaba khona into eyenzeka kwami uma futhi helakhi ikhala lizoqhasha ifinyela. Yazothi ngithini kwani? Kuke nje kube khona okwenzakalayo kuma. Zoyikhomba ukuthi imbengu eyomile. Futhi nje yazi kunuka kabi la. Yindaba aninayo yini efreshna? Noma nigezi. Yindaba anigezi vele ivaslap aniyazi. Ngambona egcwala uSifiso guys intukuthelo. Lapho uthukuthele nje akazukwazi nani ukuthi amgxavune lo muntu amshaye ngenqindi naneyodwa guys ngoba phela uzobe sekuthiwa hayi iphoyisa elinjani leli elishaya abantu abafikile abazobuza ngezigebengu. Mhlampe-ke yadatshukelelwe ngisho nanesitifiketi sakhe sobuphoyisa agcine selahleke lo msebenzi. Ngenxa yokuthi nje nangu la ubhuti ubhizi yamchukuluza guys. Yamchukuluza umdinga la. Hayi-ke kodwa-ke siyazi sonke ukuthi mase kuphunyiwe lapha emsebenzini. Hey indoda. Umsilo ngena ngaphakathi kwamathanga kuShobane guys. Sikhumbula kahle ehayiza njengentombazane bembambe ngobhungwane la emqaleni lapha ethaveni kaShwabi. Manje ngoba nakhe sise-police station azi ukuthi amaphoyisa agcwele isiteshi. Usiyakwazi ukuthi guys amise umsila amisele yena phela uSifiso guys. Hey hayi asithi nje iyohlangana ngasemakhaya. Ilokho nje engingakusho for uShwabi. uShobane agade nje angandi ngomlomo njengendishi kanti izomhlule ifight mase kumele beqondane kube uqhude maniki izindala zombili. Amadoda mawabambane ngehluthu. Asazi guys ukuthi uyayimela yini le ayiqalayo njengamanje. Kuphela lapho-ke guys amazwibela namhlanje ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time.
bye. Sanibonani guys, igama unqobeleni Mphathela Mazibela e-Homecoming ngomhla ka-20 October. Guys, uMetronica ufikile kwindodana yakhe uShobane